Ijaji lithena abukho ubufakazi obulinka amatalani nalama crime scenes lawa. Ngoba phela ngisho ukuthi abantu balengisiwe laphana, wonke umuntu ekhona ebuka. Bafile abantu. Manje lobo bufakazi lobo abanele? Angifuni exabana namuntu, ikakhulukazi nawe. Uyabona-ke manje, kuhle ngoba uyabona mina sesiyathulana mina nawe. Yalunga manje into yethu. Abantu bahengiwe laphana, wonke umuntu ebona kwabha. Igebengu eziyingozi, kodwa thina siyahluleka ukuyibamba. Wena into ongabe uyayenza nje, ngabe uyathola ukuthi amantaliyane ngabe ayabandakanyeka kula bantu abashonela lapha kanje manje. Hayi, uzongibuza ukuthi ngi-right yini. Wena ngokubuya nje 2 seconds empeleni yami usufuna ukuzongilawula manje. Hey, awukahle wena. Sibongiseni, usebenza la ekhaya kanjani emva kwayo yonke lento eyenzekile? Hhayi-ke phela-ke kusho ukuthi-ke ibibhedeki mbana. Ake ngiyakutshela, ngisebenza la ekhaya ngisukhohle. Into engangizama ngayo yilo glass lobisi lolo ekuthiwa ngizame ngalo. Aloku ngizama ngimbuzo mina. Uphendulani nawe? Awu. Ma ex-core members amahle ebandla lethu eliduma uMashonke. Ngenkulu nje inhlonipho ngiyacela ukuthatha leli thuba ngi-introduce umfana wami la, undodana wami uSeluleko kanye noma wakhe uMandisa. Ningixolele kakhulu ke bazalwane ngechaos ethe yenzeka ngesikhathi senkonzo. Nami into ebengayindelanga, ngibonile kodwa ukuthi sekukuningi nami engingibonelanisa ndawonye, ingakho kuthe nje ukuphumeka kancane esandleni. Ngicela ningixolele ngalokho. Hhayi, kanti ayikho inkinga, mfundisi. Nokuthi-ke mfundisi-ke sumndeni. Awu, siyabonga uNkulunkulu sesidlulise ey'ntweni eziningi siyibandla. Ngiyacabanga nalokhu okunye esizokwazi ukuthi sidlule kukona futhi. Amen. Yazi, ngithe ngisaguqile ngedolo phansi phambi kwale ntokazi engathi uma ngiyinika amehlo ami yavele yasithatha inhliziyo uqobo, kube nezwi eliqhamuka kuNkulunkulu elikhuluma nami lathi, "Makhathini, awuke njengamanje unake lokhu okubalulekile." Nami-ke ngabe sengesithatha isinqumo sokuthi ake ngilungise lokhu, ngizobuye ngiqhubeke nokunye. I-engagement cha, ayimile, kepha sisathe nje okwesikhashane ayithu ukuzibaziseka ngoba sisafuna ukuthi ngilungise lokho okubalulekile, ngoba ngifuna nami ukuthi ngibe ubaba oqotho, ngenze okungcono kumfana wami, futhi ngumholi webandla, kumele nami ngibe example enhle emphakathini. Amen. Amen. Sibonge. Vuselela lezo nsizwa, vuselela labo bantu. Amanye amadoda ayaphumelela, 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 amanye amadoda. Awuthi ngibonele mfana lo. Picasso. Yini le, mfana wami? Ha? Hey. Ayinhleke le. Wena. Lalela fana. Yazi ngicabanga la ukuthi kungakuhle nje ukuthi uvele udwebe mina lapha noLungster. Yabona? Woza fana. Woza. La la la. Ngidwebe. Nazo-ke. Yabona-ke fana. Oh. Akube njalo. Angazi ukuthi imfanele ukugijima kube khona izinto oyifunayo kuloya muntu. Asimdingi. Mai, ngeke ususe uqonde phela wena. Mina bengiyihlekisa lapha emakhaya. Hi? Ekuphi yena? Ehambe ehlenyuka lapha ephilisa kwasiphoki. Ngikhulisa ingane mina ngingedwa. Yena nje angakwenza ukuthi anginike lokho okungifanele. Angisho ukuthi mthande mntanami. Kodwa mina lokho angikweleta kona ngiyakudinga. Kumele angikhokhele. Maya. Ukungikhulisa kanti bekunenani la kuwena. Yonke into ingemali la kuwena. Uyabona hawu le mfene. Ngeke ususu uyiqonde yonke lento. Mina nje ngikushoyo lapho ukuthi uPondo phela angathenga lapha izinkwa, uyabona. Athenge lapha iy'mpahla zokugqoka. Enze lokhu mina phela bengingakwazi ukuthi ngikwenze. Sengivele ngasutha. Ngicela kunesikhathi sokudlala ne? Kunini nginilindile la? Oh, sixolele kapteni. Besalindele uma-10-10 wakhona phela nyamalala, sifuna ukufaka iy'mpilo zethu engcupheni. Awukahle wekapteni. Lo ma-10-10 lona kukhona okutholayo kodwa ngaye. Lo muntu phela unenqwaba yedumbu lo. Lo muntu uyaphunyuka inkinga. Ngiyazi nje uphunyuka bemphethe. Uno connection yonke indawo. So manje nami angisazi. Anisho ke nina ngabe kukhona mhlawumbe ningitholela kona. Lutho kapteni. Indlela nje nathi besisimbamba ngayo le ndlela le yamakhemikhali. Nakuba-ke ingahambanga ngendlela ebesihlele ngayo. Yabona kodwa labantu laba Mondli, uma ke baqala nje bavula imilomo yabo, bavele bachome ngokubulala abantu. Engathi manje into nje ejwayelekile, ngathi abathinta endawo bona. Iyona into ekumele siyenze la. Nina kuzomele nimenze ukuthi acule. Simrekhode. Simrekhode? Hayi ngeke. Uma 10-10 make wabona ifoni noma wabona ukuthi khona oyedwa ufaka intambo, kuphelile ngathi uyosibulala. Angisazi kodwa njengoba ngisho nje mina ukuthi nina kuzomele nimrekhode. Njengoba nje nani nimfuna eboshiwe, nami ngimfuna eboshiwe. Iyona ndlela esokwazi ukuthi simqobe ngayo leyo. NoFlava nginayo usitholile isitori sakhe. Manje ke isitori sikaFlava sisodwa angeke sisebenze. Ayikho enye indlela yokuthi senze le nto le ukuthi imqombe phansi. Kona kushubile kapteni. Yabona nje iphutha elincane la elingenzeka. Phelile ngathi. Hayi njengoba ngisho nje. Menzeni acule. Menzeni akhulume lonke iqiniso avume ukuthi uyena umbulali, uyena ade hambe ebulala abantu nje. So angazi ukuthi nizokwenza lento engishoyo noma nizophenduka imikhovi yakhe niloku nivumela yena ukuthi anicontrol. Kukunina-ke. Eish. Hey, let's do it. Ha. Bathi udlima idlala ibeat ngathi sefemini sashisana sagrand. Hey. Manje iplan lethu lithini ke? Asikwazi ukuphela ukuphila ngaphansi kwencindezi kanje. Yazi ngicabangani mina wena Geja, ngicabanga ukuthi uMondli uqinisile. Kuzomele ubaqophe labantu. Hayi, baqoshwe yimi. Hayi, Nkazimulo. Yenze ngiyenze leyo nto mina mfethu. Labantu bafike nawe, bathemba wena kufika mina. Bafike nami ngibathatha. Lento lena. Hayi Geja, Geja buka, hayi wena wena ngicungubalele izinto engizenzile. Ngabe ngawutshontsha imoto. Ngaphandle ukuthi mina ngikubalele mina. Usuyangibalela manje wena. Usuyangibalela manje Nkazimulo. Awuqini wenze lento le. Kumele yenzeke. Mina into engiyibukayo yabona la sizoyigubhela ithuna buka nasi. Siyafana Geja, siyafana nabantu abafile thina. Yenza lento le. Angixhaphaza kodwa manje. Sesifike emaphethelweni umhlangano wethu. Okunye nokunye ke izokuthola nje ngama updates khona la kwinkundleni lezi zethu esixhumana kuzona ku WhatsApp. Ngakho siyabonga kakhulu. Ningahamba nje nikhululeke, hayi sizosala sixoxe ngoba ukhona umfana wami. Hayi ningasikhathazi kakhulu. Yeah. Hayi nihambe nenkosi. Nihambe nenkosi. Amen. Fikile. Angazi sithi ukukhuluma nje kancane sithole ama snacks noma into yokuphuza. Angeke ngikwazi sibo khona la ngijahe khona. Ayibo, kahle. Ujahe phi ngoba sekulate? Khona izinto efanele ngiyilungise sibo. Sale kahle. Thatha la. Pinky Star. Yazi General, ngizodinga abantu engizobathemba ekumele ngisebenzisane nabo. Awu kanti ubala ke lona. Yabona mina labo bantu ngabathola ngamasa. Kodwa lalela ke. Kuzomela niqaphele la. Nisebenze ebusuku. Ngoba nje mina awu maningi amehla sigadile. Bathanda indaba la kaMashu. Ngomgobhozi. Mfana omncane. Woza. Kade kulindile. Uthi usuqedile? Nasi sengisiqedile. Ah. Awuthi ngisibone mfana wami. Ha! Hey mfana wami, wangikhipha njengoba nginjalo. Yabona phela imina lo. He? Pinky Star, ozongibonisa la. Sondela, come duze. Buka. Buka. Yabona la imina lo. Yabona ke mfana wami. Ngifuna ukuthi ufake igama lakho la sondela uzokusaba. Ngifuna ukuthi wena ufake nje igama lakho la, autograph, yabo? Awusho-ke manje isikhathi sakho nje mawuzihlalele wenzani yini ujwayele ukuyibuka uthanda ibhola noma opopayi? Ngiyithandela ibhola mina ngisaphothela abafana bokuthula noxolo nje. Awu inkomo lezi. Inkomo kanjani? Kuyibona team entswe kunawo wonke ama-team ala e-South Africa. Hey. Hayi uthini manje yini wena ungasupport i-team yala eKZN awungibambisa itafula lelo. Support i-team yala yonke into uyibeke la ekhaya. Uyabo? Ama-team ala e-KZN aboza kanje. Awusho nje yagcina nini team yala ukwini league. Hayi ke. Yabona. Usho njalo ke hayi ngiyokuyeka ngoba izinto vele engakazi yenzeke esikhathini eside. Kodwa uyazi kubalulekile ukuthi usupport into yala kini i-KZN. Lento iyosiza wena nokuthi usupport abantu bale gogo lento iyosiza ukuthi nomnotho sikwazi ukuthi sibe kahle phela kona. Umnotho, umnotho wani manje baba? Awu phela umnotho uyosiza ukuthi sithole ocoach abasha, abadlali abasha, ney'ndawo nje zokujima ezikahle. Yonke into ibe la ekhaya. Uyangibona ukuthi ngithini? Uyayizwa lento engishoyo, angithi? Hayi, bona masusho kanjalo ke. Hayi kodwa ngeke. I-Kaizer Chiefs uyazi nawe ukuthi itswempu. We. Hawu Nkazimulo. Kunjani? Hayi mehlo madala ayisazani. Ukahle? Ngiyaphila kunjani? Hayi. Kuphila mina. Ngingakusiza ngani namhlanje? Oh namhlanje bengingacela nje amanzi anama ice. Ah okay. Mina enhle. Kancane. Cela ungisiza ngamanzi bandla nama ice. Ya, khamba kahle yonke into. Oh, bengizwile nganento eyenzekile lapha kaNjomane. Eqinisweni Nkosi yami lento endlule kuyona ayikho lula. Ngiyaxolisa. Hayi no. Kukahle sekudlulile manje. Siyabonga mina. Aw, hlala. Oh, ngiyabonga, ngiyabonga. Sorry. Ah, yeah, bengisasho. Kona akukho lula. Kodwa siyancenga siyazama. Yazi isifiso sami esikhulu ukuthi lobugebengu buphele. Ikakhulukazi ngoba nami sebeze bangihlasela. Sebeze bakuhlasela kuphi manje kanjani? Eh, Nkazimulo. Qhamuke nje umuntu engathi mhlawumbe umuntu wesilisa angazi ngoba phela bengamboni ebusweni ubembuzile. Kodwa nje bewubhuti omfishane ngiyacabanga ukuthi ungangawe nje futhi. Wangi-hijacka wathatha yonke into. Yonke into. Yazi labantu aba-understand ukuthi bebenza lokukhohlakala abakwenzayo ukuthi ushiya nomonakalo omnganani. Hey. Kwabuhlungu ukuzwa lokho kodwa uma usho uthi lo muntu awuzange umbone ukuthi ebusweni bakhe. Cha. Oh. Hayi, kwabuhlungu ukuzwa lezi ndaba lezi. Yazi labantu laba. Yazi ngendlela mina engikwazi ngayo umuntu onenhliziyo enhle kakhulu. Ebengingafanele nje lento le ukuthi ithi mayehla yehlele kuwena. Kodwa-ke kwakona nje ukuthi usakhona lana umile usiza abantu kuchaza kakhulu ngawe lokho. Oh cha bengicela ukuthi ngikushiye manje. Oh okay. Uhambe kahle Nkazimulo. Usale kahle ngiyabonga kakhulu ngamanzi. Hey, Nkazimulo. Kambali. Ngikahle. Lithize la ngaphandle. Amatayelana ayadalela lapha kwesakho. Xoshisa kwenja. Ngozwa-ke nje bawubhekisa phansi phezulu. Bathi inhloso kahle kahle ukudla umasho. Ukahle. Ngikahle. Lalela mkhulu. Qinisa ukhakhayi manje, uxhesha upelepele. Uma bavumile bedlala ikhanda lakho nje kanjalo. Yonke lento le izophela mfowethu. Umlilo nje uzodlula manje lo. Labafana bazoqondiswa ngekudala manje. Thula ubheke wena. Ngiyabonga. Webafethu ngithi impilo ayikho lula. Lento eniyenzayo ngeke Lento yokutrenda ngifuna ukukubhekela le ntwana ukuze uzoyibamba kahle. Naye yazi insizwa yona le jele jele. Ingoba ine-backup. Hawu phela. Sanibonani. Hey. Bobhuti abadala niyaphila. Hayi no, bekukubingelela nje kuphela. Ebese ngincome hayi bobhuti abadala. Yabona le mpilo eniyiphilayo. Niphila le mpilo engifisa ukuyiphila nami mase ngimdala. Kahle kahle niphila isimina sengimdala. Bhuti uMagaba ngijubane. Abafana begaba ngonyawo lonwabu. Bhuti ucash money, cash mamillion, cash what what. Sisi omdala, uQueen okhazimula njengenhlamvu ebumnyameni. Bhuti omdala, bhuti uma-10 10, 20 awu-20 mayiphelele. Hawu, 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 hawu. Hey, hey, fana. Yazi bebenginesicelo labo bhuti abadala ukuthi kunento la engifisa ukuyikhuluma. Ngiyazi ukuthi asijwayele ukuthi sikhulume kodwa kunento engangiphathi kahle engasifaka nje enkingeni kakhulu njengoba sihlala nje la endlini sonke yabona. Yabona. Kusho ukuthi kunento engiyizwile lapha emsakazweni bekhuluma ngegama lakho kuyi-crime line. Yabona yayisingangiphathi kahle lento le. Hawu. Manje awungitshele mfana wami. Bathini kahle kahle ngami? Bathi ubhuti omdala uma 10 10 uwumsolwa. Kodwa umsolwa. Hey mina. Hawu madoda, animeli. Yazi emva kweminyaka emingaka. Ngakha mina leli gama leli ngazo lezi zandla mfana wami. Usho nje sebengazi ngumsolwa. Hayi ngeke. Baze bangiphoxa. Kodwa ke mfana wami yabona le show le akhuluma ngayo. Phela leya show leyana ayikhulumi nje nganoma ubani. Ikhuluma ngofisha abakhulu impela. Ngitshela lana ama-politician adla imali amamiliyoni phansi kwamatafula. O-businessmen namakhathele. They serious. Hey. Ya uqinisile ubhuti omdala. Kusho ukuthi kahle kahle i-country yonke isiyangibona. Isiyazi ngoma 10 10 ugeneral wangempela. Isiyazi ngamantaliyana. Hawu madoda. Ya kodwa yazi into engikhathazayo la ubhuti omdala ukuthi ingani ubhuti omdala mangabe mhlambe kuzomela abulala abantu asebenze lezi indlela lezi zokubahenga kube khona abantu kubona abantu kwazi abantu ngaphandle. Yabona yonke leyo nto iwumsebenzi futhi imosha isikhathi. Kanti ikhona indlela eyisheshayo nje zokuthi umuntu umbulale ukwenza umsebenzi kuphela. Ingane angasebenzisi zona. Ugangile wena. Lalela. Hey, mfana wami, uwe lo. Yabona ke. Yabona mfana wami uthinte emanoni. Yabona mina bangabe ngizosebenza umuntu ngilale nje. Eish man, eh awuma kancane. Uba ngiphazamisana. Hello. Ya, kuyahlangana. Oh. Ngiyabonga. Ngibonga ukuthi ungilalelile nje. Salume kancane. Ah, singakhuluma? Ya. Singakhuluma. Ah, Selu, cela usiphe isikhashana nobaba wakho. Kuleka, sisazoxoxa wena. Yini yonke into engabe ihamba kahle? Ah, ya, kuhamba kahle. Kuthi nje bengifisa ukubonga ukusamukela kwakho ngezandla ezimhlophe. Yazi phela azange size sifike ngesikhathi esihle. Wawunegunya lonke lokuthi usijikise nje. Hawu, siyabonga. Kusempeleni mina ngabe ngibonga wena. Yazi ukuba ulithathanga leli gxathu, ngazi ngempela ukuthi ngabe kwenzakalani kumanje. Ngiyazi ikona ngithi ngifisa ukuthi ngibonge ngempela. Ngiyazi ukuthi akukho lula kodwa ngiyabona ukuthi cha uyazama. Ngifisa nokuthi ngibonge futhi ukuthi uvumile ukuthi sisebenzisane ekusizeni uSeluleko. Hayi phela kuyaphoqa umfana wami lo. Ndoda, gazi lami lihamba lapha kuyena. Kumele ngenze iqiniso. Ngena nakuwena futhi. Ngokunjalo, kumele ngenze iqiniso. Awusho ke we baba uMakhathini, baba umfundisi. Kunjani kuba ubaba uMakhathini? Yazi wena. Ngingathini ungathuka uma ngikutshela ukuthi ngiya-enjoya nje. Moment ne moment. Hey, inhle kakhulu lento, isibusiso. Hayi angisho ngithi imisebenzi iyabonakala. Hayi ungasho uliphinde, ungasho uliphinde. Ah, siyabonga, siyabonga. Yeah. Makhathini. Amen. Baba Makhathini. Hey. Lalela-ke Fano. Njengoba bengisakutshela mina. Ngithinte emanweni mina. General, General, shayisa la. Shayisa la ndoda. Nayi le ndoda le. Hayi lena. Fano mncane. Buka la. Wena story sakhe lo. Asitshela. Oh, hayi, ungashaya ifridge first. Eh? Eh? Bengithi ushaye ivule ifridge. Angigcwali ngawe wena. Lo muntu lo siyangithuka. Niyezwa-ke nani ushilo umfana omncane uthi sesiduma umhlaba wonke. Hayi madoda, amantaliyana. Kusho ukuthi bhuti ufisha omkhulu ongathinteki impela nje. Awungazi yini wena? Angazi ukuthi ungenaphi la uqoqela amabhodlela la bengikhuluma nomfana omncane la. Hey, wangijabulisa mfana wami. Ngiyaphuza ngempela-ke manje. Woza namabhiya abandayo wena ntshela. Sibo Google. Bazila. Hey. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho ukuthi Kungase kube khona icebo elingasebenza la. Liphi lelo cebo? Wazenza isilima manje, wazi kahle ngikhuluma ngani. Kade ngikutshela ngale nto. Sanibona. Yebo. Bengisacela ukulumana nomacingwane indlebe. Ngisho mlamadoda, ngingedwa.